Yenza ngathi manje manisemayikini angihlanye. Ukuthi mina kahle kahle manje la emhlabeni. Naboreka shem. Ngoba clearly hayi ngeliboni naleli thayithayi. Ya change. Kana manje ngicela ukuthi noshe izitsha. Ukuthi kahle kahle manje ngekho la kulendlu. Ngiyazenzela. Ane angifuni ukubiza amagama. Usibahle uNontokozo. Uthando umbali. Usibahle uNontokozo. Uthando umbali. Usibusiso noSamkele. Abazwashanga ngizitsha nazi ngizibhekile. Shokuthi kahle kahle mina mangibuye emsebenzini. Mele kube yimi isilima seni slave seni ngiwasha izitsha ngikhona. Anginagrocery engizoyithenga. Nalama grapes ngiyawadla and ngizowabuyisela efrijini and ayekho ozowathinta. Ngoba nina umuntu makamtshela ukuthi nikezeni izitsha. Ngibheka imihle nathi ngiyislima. Alright. No, alright. Ukushapa. Awufani. Nale juice le. The reason why ngithenga juice yaseWoolworths is because ngenzela nina. Whoever lo uthenga owasha izitsha, whoever lo pheka kuqala uzophuza le juice. But now because aningimameli. Manje ngoba nina anina zindleke. Yimi slima. Because uyithinta le juice. Ngiyiphuza nge1. And I want to reach kanjani. Nalinga ngihlangise. Ngiyanjayivela la ngijabulela ukuthi ngigeze izitsha. Kanti anisigezanga. Ngiyanjayivela ngicala lemnyango ubonisa ukuthi ngibuye emsebenzini ngicala lemnyango lapha. Ngiyangena. Ngiyawalk. Ngiyanjayivela. Kanti anigeze izitsha. Alright, no akunankinga. Sokuthi umuntu kumele adopt abantwana. Abahleli abantwana bakulendlu le. Abamameli. Babenu, ubabana akakabuyi manje. Babenu, akakabuyi. Usasemsebenzini and mangena la uyungithola ngimile. Mangawa la babena ngena. No ngiyabuza. Babenu makangangena. Ngiwe mina la. Ngiwe ngamadolo phansi ngedolo. Mangawa ngime la phansi ngedolo ngiwe ngamadolo. Ubabenu angena ngalo yamnyango oyi1. Ngizothini? Cause clearly shukuthi angisazi impahla zeChristmas. Clearly. Clearly angisazitholi impahla zeChristmas cause nina umuntu makantshela